bafethu manicabanga iphi i-country izomelana ne-Trump bafethu basebenzisa witchcraft manje soku-witchcraft manje ucabanga ukuthi kuyiphi i-country izomelana nezinto zinje hayi Trump ungafiki la ngcono ufike enye ndawo mawungafika eMalawi naseNigeria naseNigeria naseZimbabwe uzofa Trump azoshaya ngezulu ngoba lama bullet wabona la ala wazuba ungafiki la Trump please uzofa hey kwenzakalani la